Nina bezulu elidumele ngahlomanga kwakhangela amankenga nenazi indaba ze1KZNTV ifundele uphilano kaCibekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Lihlehlile likaMsholozi nomshushisi. Livelile iphoyisa ngeinsolo zokubulala isinqandamathe. Kanti iEFF ibhikishela isikole esisolwa ngokucwasa. Sanemukelene nebendloveni amandla kwindaba zethu ze1KZNTV. Lihlehlile kiviki elizayo icala lobekade ngumengameli kuleli uJacob Zuma belihleze enkantolo ephakeme Emgungundlovu.Iphoyisa namuhla. Kuleli icala liwuchungechunga abameli bakaZuma baveza ukuthi umshushiso advocate uBilly Downer kanye nentatheli ephephandaba uKaren Morgan bekumele babe khona ke enkantolo namhlanje bahlale ebhokisini labasolo. Umsholozi usola laba ngokushicilela imininingwane yakhe imfihlo ngempilo yakhe. Abameli balaba bobabili bafuna inkantolo lisuse kuhlulawo leli icala lokushushisa ngokuzimela kafushane ngolasemzini private prosecution. Njengoba bethi ke isichithwe ke ikhawo ke imbili enkantolo kwedluliselwa kwamacala ngolasemzini eyaziwa ngeSupreme Court of Appeal. Bebenkanise ngaphandle kwenkantolo ephakeme Emgungundlovu abalandeli baloyo owabengimengameli wezwe kuleli uJacob Zuma begqoke umfaniswano weqembu lomkhonto wesizwe kafushane iMK eliholwa uyena uZuma obengekho yena siqu sakhe enkantolo kepha emelwe abameli bakhe ubeze enkantolo namhlanje kuzodingidwa udaba lokushushisa uadvocate Billy Downer kanye nentatheli uKaren Morgan. Abameli balabo bobabili baveze ukuthi bafuna lolu daba lususwe kuhla lamacala enkantolo bathi selichithwe kabili ezinkantolo ezahlukene. Mr. Downer seeks directions today to the following effect. Firstly, that the private prosecution by Mr. Zuma of Mr. Downer and Ms. Morgan under case number CC52 of 2022P, which I shall call the private prosecution, is removed from the roll of this honourable court. We seek an order that the matter be struck from the roll. It may seem like a semantic difference, but the principled basis for our submission is that a removal implies that it's been removed by the dominus litis or by agreement, whereas where the dominus is refusing to remove the matter from the roll, then the appropriate course of action is to strike it from the roll. We're in the court's hands. So we submit that an order that the matter be struck from the roll is appropriate without more. I'll explain why we don't believe it's necessary for the court to direct or to comment that Mr. Zuma's Section 11 position under the Criminal Procedure Act needs to be preserved. Abameli bazuma bashaya phansi ngonyawo bathi alihlehliswe leli cala isikhathi eside. This matter cannot be withdrawn, and the court doesn't have powers to strike it off the roll because there is no mechanism in the CPA to re-enroll the matter. And why there is no mechanism to re-enroll the matter is the 7-1 process that says the following. Before you privately prosecute, you apply to the NDPP for a nolle prosequi certificate. And upon being provided with that nolle prosequi certificate, you then enroll the matter within 3 months, issue the summons and pay the deposits. That's how you get this matter back onto the court roll. All we've got to do, my lord, is do what we've always done, is kick the ball down kick the can down the road until there's certainty. At the only stage when we can dispense with this matter is when there's finality in terms of the process. Inkantolo ibe isiyalihlehlisa leli cala ehlehlisela iviki elizayo ukuze izokhipha isinqumo. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube kusemgungundlovu. Umndeni wephoyisa lomkhandlu wetheke libulewe isokalalo ngeledlule naleli iphoyisa kone lomkhandlu uthi ufisa umsolanqatshela ibail futhi avumeke icala lokubulala ngehluku ilungu lawo. Lokhu kuvele ngesikhathi kusizwe ngemo ngumsola kuleli cala evele kafushane namuhla enkantolo kamantshi yaseThekwini KwaZulu-Natal. Kuphinde kwahlehla ukufakwa kwesicelo sebail kwephoyisa likamasipala iTheku ngecala lokubulala wesifazane obeyintombi yalo nale obeyiphoyisa lalomkhandlu. Umndeni wowesifazane uthi ke ufisa lomsolwa avume icala ngokusheshsha. Ngifuna nje mina ngatholi kwaphela I deny everything, must just plead guilty nje lomfana, get it over and done with. Isenzo salona wesilisa sishaqise umphakathi wonke ngesikhathi kuvela isithombe emnyakazo asithumelele abangani balona wesifazane waphinde wasifaka nasezinkundleni zokuxhumana lapho ke ayesegwaze khona lona wesifazane.
namuhla bekungokwesibili ungema evela njengoba ke ngokwehlule inkantolo yabe isafuneke ukuthola incwadi eqinisekisa ukuthi usemisiwe embuthweni wamaphoyisa kanti namuhla kuvele ukuthi ke qacacaci ngozommela njengoba kusalindwe abameli bakahulumeni baqinisekise ukuthi ke ngakube yibo abazommela. The case was remanded to the 15th of April for the accused to apply for legal aid. Ngempela sonto lona wesifazane ubekwe endlini yakhe yokugcina kanti umndeni wakhe uthi ke kusenzima ukukhohlwa iso lesigameko. Asikho right. Lo ngisho nje ukuthi mina ngithona ukuthi West March. Before befale sibe hands on nesithu futhi sifihla umntwana ngithi. So manje ireality is hitting very bad. Umsolwa uzobuyela enkantolo mhla zili-15 kwephezulu ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Lo nguhlalo wohlaka olumele inkinga zayisebenzi kwiqembu le-Economic Freedom Fighters EFF uHlengiwe Mkhaliphi uthi usahamba ngomfutho phezulu umkhankaso wabo okululeka izisebenzi kanye nokulwa nezenzo zokucwasa kulelizwe. Umkhaliphi usho lokhu ngesikhathi ke beqhuba umkhankaso wabo ngaphandle kwamasanga esikole kweSridge High School eThekwini ulandela kiyinsolo eyibhekiswe kuthishanhloko wakulesi sikole zokucwasa. Omunye bekade ngumsebenzi kulesi sikole uchaza kabanzi ngezinkinga ayebekade bebhekana nazo ngenxa kathishanhloko. Inde futhi uthisha omkhulu kwakunenkinga yama-toilet. Watshela abasebenzi ukuthi abakha amanzi kwi-Jojo tank baflashele othisha masebethoyilethi. Uprincipal wala elakhi toilet akaliflash uflashelwa i-cleaner emsebenzi e-office lakhe. So yizo zonke izinto ezivele zenziwa uthisha omkhulu. Makulecala lo muntu omnyama ufuna asexpende ukushesha ngaphandle kokuzwa ukuthi isizathu kwenzakalana akafuni ukuzwa ungqikithi ngaso sonke isikhathi sihlezi sibizelwa amaphoyisa even ngethi time lunch yakho la awukwazi ukuphuma isiphaya siboseduze kanjani but awukwazi ukuthi uthenge ngemali yakho akafuni umthetho nje enzima ayenza. Labazali basibafuna hambe lo thishanhloko kulesi sikole. Ngifisa ukuthi uprincipal nama-members akhe ahambe esikoleni because ayikho right le because usebenzisa imali yabazali abahluphekile usebenzisa imali yabazali abastruggishayo bakhokhe nangaphakathi wezinto ezirongi uthi kulokhu uhlukumeza abasebenzi bakhe akabaphathi kahle. Ngifisa ukuthi lo principal ahambe kulesi sikole kungena omunye uprincipal ngoba wenza izinto zakhe ngendlela yakhe ebese azi ukuthi ngoba une power yokuthi uyena ophethe lesikoleni akusona esakhe lesikole akahambe. Ngiyafisa nabaka education because bayazi lo udaba la lo principal. Ngifisa nabaka education ba-act axoshwe ahambe lesikoleni because uyahlukumeza. Lezi inkinga esibhekene nabasebenzi bakulesi sikole sezingenelelwe uhlaka lwe-EFF olwele izinkinga zabasebenzi. Ngesikhathi befika one of the abasebenzi befike ofisini bezositshela ngale matter le. I did also try to contact chief director waka department kodwa ke akakaza aphendula and then ngase ngithinta nosihlalo we-portfolio committee KZN wathi ngi-email zonke lezi zinto engikhuluma ngazo. So ke sisalinde mhlambe ke nakubona ukuthi basitshela ukuthi kwenzakalani kodwa ke thina njenge-EFF Labour Desk njenge-EFF aseThekwini uma ngabe kunalezi zinto ezibikwayo ezibhlungu kangaka futhi ezihlasemisa nomzimba against uprincipal to practice i-racism sesondele ngakhona sizoyizwela. So esokwenza la sizocela ukuthi sihlangane neprincipal and then ke bese sifuna ne-department sisayizi zochaza ukuthi how far about this matter because this matter indala i-data back as 2023. Iziko lezindaba lizamile ukuthinta umnyango wezemfundo ukuze uzokwazi ukuphawula ngololu daba kulandela ukuthi labasebenzi bathi seke bawuthinta umnyango ngaphambilini. Kodwa bahosibisi kwezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngise-Overport eThekwini. Ikhomishani yokhetha ezimele Independent Electoral Commission IEC ithi simi ngomumo ukubamba ukhetho lokuchibiyela kuWard 11 umasipala waseMzumbu kweNingizimu nesifundazwe saKwaZulu Natal. Ongumphathi ka-IEC kwisifunda saSogwini uZolile Kasiphiwo uthi bengu-IEC sebekulungele ukubamba lolu khetho lokuchibiyela. Lolu khetho lokuchibiyela luzemva ukuthi ke iqembu likaKhongo lasela akhomba indlela lo bengusomlomo umasipala waseMzumbe usibonelo Maphumulo. Inhlangano yengamele ukhetho kuleli IEC ithi sikulungele ukubamba ukhetho lokuchibiyela kuWard 11 eMzumbe.
Kuzokhumbuleka ukuthi lolu khetho lokuchibiyela luze emva kokuxoshwa kwalowo abengusomlomo kamasipala waseMzumbe uSibonelo Maphumulo. Umphathi ka-IEC kwisifunda ugu uthi sebemngumumo. Njengoba nisazi sinokhetho lokuchibiyela kwa Ward 11 ngomhla ka-24 April eMzumbe. Imbangela noma i-cause ye-vacancy i-termination of a membership by the party, which is the African National Congress. So former speaker waseMzumbe ubaba uMaphumulo terminate i-membership yakhe by the party. Then that led to i-vacancy ku-Ward 11. Ku-Ward 11 ke if sikhumbula kahle i-voting stations it is 5 as they affected. So we can safely say we are ready as an organization or as a commission to conduct a by-election. Ube sebala amaqembu asebhalisile ukungenela lolu khetho. So far, parties that are contesting the by-election that have complied with all the processes. I see the 6 parties that are contesting. Eyokuqala party ngo-African Economic Freedom, then eyesibini ibe African National Congress, then eyesithathu ibe African Transformation Movement, then eyesine ibe Economic Freedom Fighters, then eyesihlanu then ibe Inkatha Freedom Party, then eyokugcina ke ngumkhonto. So as you can see, ukuthi by-election lapha ko-Ward 11 will be fiercely contested, looking at the number of candidates that have submitted documents to contest by-election. Kuzokhumbuleka mbukela ukuthi kuwona umasipala waseMzumbe kuphinde kwesula amakhansela amahlanu ajoyina iqembu umkhonto wesizwe, kanti umphathi ka-IEC uthi bayithola incwadi yokwesula kwalamakhansela kodwa bakabi nalo ulwazi ukuthi zizobanjwa nini izinketho zokuchibiyela kulamawadi. Yes, I can confirm that we did receive resignation letters, but unfortunately a declaration asikazi, which means now IEC akakhonda nokwazi ukuyenza without a declaration, because declarations a prerogative ka-MM walo mkhandlu walo masipala or MEC in the event of MM declare vacancy. So far we've not received a declaration except a resignation. The resignation, of course, essential. They must be accompanied by declaration letters, so that then we can start our process as Electoral Commission. Lolu khetho lokuchibiyela ku-Ward 11 luzobanjwa ngomhla ka-24 kwephezulu. Lo mbiko benwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV. Ngisesayid. Akasiye etoleni nebendloveni amandla sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV. Nazo kuzona ihlokwana zethu ehamba phambili namuhla. Lihlehlile likaMsholozi nomshushisi. Livelile iphoyisa ngeinsolo zokubulala isinqandamade. Kanti EFF ipikishela isikole esisolwa ngokucwasa. Iqembu abantu botho Congress ABC ngamafuphi ithi konke kumi ngomumo ngomcimbi wokuthula kosomqulu wezethembiso ozoba seThekwini ngempela sonto ezayo. Leli qembu lisho lokhu kwisithangamisa bezindaba besibanjelwe eThekwini kwaZulu Natal. Leli qembu namhlanje libamba isithangamisa bezindaba ukuzocacisa kabanzi amalungiselelo umcimbi wasomqulu wezethembiso ozoba kuyona lempela sonto. Sinayekela umengameli sosichazela ngezinto eziningi kodwa ezinye zazo ukuthi besifethu sichazeleke umbukele esekhaya udaba lokuthi ni-ABC nithi iKwaZulu Natal semile izimele ngenekenqi. Kusho ukuthini? Sibingelele kuwena siphinde sibingelele kubalalele emakhaya. Iqiniso ligcwele lithi izwe lakaZulu laliyimele nasekuqaleni. Lalinezilu linabaphathi balo linababusi balo esikusho sithi le ndaba othi kuthiwe isizwe kuthiwe eSouth Africa sesikhathele yona ayisizi ngalutho. I-ABC ke njengamanje ithi njengoba siyokhethweni sithi amaZulu awavotela ukuthi izwe lakaZulu lizimele geqe. Kulesi sithangami kuphinde kwavela umbuzo mayelana nobudlelwano phakathi kwe-ANC ne-ABC ukuthi buzoqhubeka yini njengoba kubhekwa okhethweni lohulumeni wazwelonke. uMavundle Phawula ngalokho akaphumelanga ubala. Back to your second question, what can ABC really assure the people of South Africa to will never support the ANC?
Please give me, today is Tuesday, the whole day. Yeah. Please give me 3 days. There's something very big that you're going to see. I've already indicated to you. I asked you earlier, we want to know what will be happening soon. That will simply answer that question. So sikhala phezulu nje inhlelo zemkanjani zomcimbi ngempela sonto. Inhlelo zomcimbi wangempela sonto sizobe sinamakhosi, sizobe sineyinduna, sizobe sise-station building la siyothula khona owethu umqulo wezethembiso nezinto sibona kufanele zenzeke kulelizwe ukuze siphumelele. So qala ekseni ngo9 usuku lonke ke la ngesabatha. Sibanga kakhulu ngesikhathi sakho. Sibanga kakhulu. Mengameli we-ABC umnumzane uPhilani Mafuthi bede isikhulumisana naye ngilandela isithangamisa bezindaba ebekade besibambele eThekwini. Dibo hospice wesindaba ze1KZNTV ku channel 261 eseThekwini. Ngqongqoshe ezokuhlaliswa kwabantu Sipho KK Inkosi uhambele umphakathi wamasipala ke-Alfred Duma eMnambithi enhlane kaMthaniya lapho ehlole khona ukwakhiwa kwezindlu ekuvukeni waphinde futhi wethula osonkontileke indaweni embili kulo masipala okuyindawo yaseRosbom kanye noMhlumayo. Udlangamandla oveza ukuthi balwele ukuba kumphakathi ukwazi ukuhlala kendaweni ephephile nebanikeza isithunzi esifanele emphakathini. Ngqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu Sipho KK Inkosi uhambele umphakathi wesifunda uthukela lapho behlole khona ukwakhiwa kwezindlu ekuvukeni. Sivuke saye kuvukeni elokishini la esakha khona kabusha izindlu zibe nkulu kunalezi ezazakhiwe ekuqaleni. Sayifaka ama-tiles phezulu, sayifaka o-ceiling board, senza yonke into. Ade siyohlola ke leyo project bese siyayihanda over izindlu emzini emithathu ukusho ukuthi i-project isivuliwe ngokusemthethweni. Emva kwalokho ke sibese siphuthuma endaweni okuthiwa ikwashuzi ngaphansi kwenkosi uMabaso la ebesiyothula khona ucontractor ozokwakha izindlu ezingekho ngaphansi ka1000 ezoqala kodwa ngo300 phase 1 wakhona esifuna ukuthi lezindlu bese iphelile ngoJuly ngonyaka ozayo wonke u300 kuze sidedele omunye u300. Uphinde waveza ukuba ngaphansi kamasipala Alfred Duma bazoshiya imali elinganiselwa kwizigidi ezingama200. And silake sinezindlu esizwa kuthiwa zazakhiwe wodaka kodwa eze-RDP hayi asizwani phela thina nezindlu zodaka siyazwana. Sizosho ukuthi la kubantu bala besizothula ucontractor ozokwakha lezindlu ezu545. Lezindlu lezi zizodla uhulumeni isamba semali engaphezulu ka103 million rand. Okusho ukuthi nje kusukela ekseni kuze kube imanje imali esesiyilethile la icishe ibe 170 million. Kanti izolo besizothula izindlu ezu600 ezokuqala zu559 million nento ngaphezulu elandelile zu61 million. Okusho ukuthi la eAlfred Duma kuma project nje ambalo kasinayo sesithule imali engaphezulu ka200 million ukuzosiza abantu bakithi. Khona manjalo inkosi yakule ndawo idlulisa ukubonga njengoba lokhu kuzothuthukisa isizwe sabo. Thula nje isibongo esikhulu mina. Ikakhulukazi ke njengoba ngizwa ukuthi ushintsho selikhona. Bengazi ukuthi lezi zomxhaso wodaka seziyademolish. Kodwa sengizwa ukuthi ke manje zonke zizodemolishwa zakhiwe kabusha isystem entsha ecacile into ya forever nabazukulwane. Ubonga kakhulu kumpela ngoba thina nje singamakhosi yebo singabaholi kodwa ensizweni nezidingo zomphakathi asinamandla. Abantu abanamandla yibo laba babeke uhulumeni njengoba nangu ngqongqoshe nefikile la ezosikhuphula ephakamisa indawo yaseRosbom ukungathiwa indawo yaseRosbom inezindlu zomxhaso zodaka kodwa namakhosi ayekhona athula awangakhuluma complain. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV eMnambithi.
Intokozo esencane neminyaka eli-13 nje 13 yobudala yaseFiladelfia nelikaMthani uNoluthando Mtshali idle umhlanganiso komncintiswano onobuhle obizwa ngoMiss Preteen kanti kidinga ukuxhaswa njengoba isizwe ke phesha kwezilwandle ukuyomela elakuleli laseNingizimu Afrika. Le ntokazi esayincane ithi yafisa ngelinye ilanga kuzibona ihamba phambili kwezonobuhle. Umndeni wakwaMtshali Vryheid ucela uxhaso njengoba umntwana osamncane uNoluthando Mtshali oneminyaka eyi-13 ezoya komelela kuleli phesheya emncintiswaneni wokumodela. Noluthando usanda kudla umhlanganiso kaMiss Preteen. Ibanga layo ibihamba ilithesta lokho kufakazela lokho namuhla izomelela iSouth Africa imelela idolobha kuphela ephuma kulona. So siyacela nje lonke uhlobo loxhaso olungaphakama kakhulukazi futhi njoba lento siyibuka nje imisebenzi ayiseke eSouth Africa. Lento isingayiphilisa ingane. Sike sibuke sithenge ama magazines, sike sibuke kuma social media, kuma television ku representwa impahla. Besicela ukuthi bavela abantu abanjengalabo. Lentokazi sayincane yaseVryheid ithi yasifela ngokumodela lokhu semva kuba lentokazi iphinde yadla umhlanganiso uMiss Preteen nokubanjelwe ebaqolosini. Ukunqoba kwayo lentokazi kuyinikeza ithuba eliyingqezi vele lokumela elakuleli phesheya. Ngazizwa ngijabule kakhulu ukuwina because ukuwina hayi wonke umuntu uzowina, hayi wonke umuntu uzodliwa. Kodwa noma ngathiwa angiphumelelanga bengizoqhubeka kuze ngizotshengisa abantu ukuthi akufanele ugive up empilweni. So mina I was inspired by usisi wami omncane. Ukube bengingasuyena bengeke ngize ngibelana namhlanje because ukumodela ngangingakuthandi kodwa ngase ngabona ukuthi kuyathandeka. Yebo kuyathandeka kakhulu. Mina la iphupho lami ukuthi ngiqhubeke ngokumodela ngiqhuqhumezele abantu ukuthi ukumodela uyakhona ukuyithanda ukuyiphatha kahle. Usolwazi Thulani Trisekeni Nkwanyana unxusa kuba lo mntwana athola ukwesekwa kwazise lokhu ngaba yithuba lomsebenzi azokwazi ukuziphilisa ngayo kwazise la kuleli libhekene nesimo sokuntuleka kwamathuba omsebenzi. Ukubakhuthaza ke nabantwana abancane abakule age yakhe o13 years ukuthi ena kube khona amakhono abawalandelayo ngoba imisebenzi ayisekho. Ngoba ingasekho nje imisebenzi lo mntwana kusasa kuzogcina aphile ngakho aphinde axoxe nabanye abantwana. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Ake siphinde siye etolweni nabeselo sobuye sibuye futhi nezinye zendaba. Nina bakambombosho omnyama sibonge siphinde futhi sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Lihlehlile likaMsholozini umshushisi. Livelile iphoyisa ngeinsolo zokubulala isinqandamathe kanti iEFF iphikishela isikole esisolwa ngokucwasa. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.59 kuyidola laseMelika libe ngu-20.18 ku-euro yase-Europe libe ngu-23.52 kupondo waseBrithani kuthi intengo yegolide yona ibe ngu-$2,433.86 ounce intengo yelo ngahluziwe yona ingu-$90.88 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weHollywood Bets Sharks uJohn Plumtree uthi sekuntwele ezansi kuleli qembu ulandela ungena kalula kwezakho kuyokuhlungela kuyokwandulula amanqama eChallenge Cup ngesonto ntambama. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka.
Yenene bakaqambula inkomo zilahlekile zodliwa umdlebo kaSoshangane. Kwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile